Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane, siyaqhubeka egameni lika Jesu. Ngokomthetho akufanele mangibingelela njalo ngithi ngiyabingelela bazalwane, because akusiyona i-identity yethu kuphela. Maningi amagama achaza i-identity yethu. Njengoba sikhuluma ngombuso kaNkuluNkulu, bengifanele ngithi isizwe sikaNkuluNkulu. Ubuso uNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu. Enye identity yethu kuthiwa we are kings, singamakhosi. Bekufanele ngithi ngiyabingelela amakhosi lawa ngoba isizwe sobukhosi lesi. Wonke umuntu osindisiwe, ma umuntu ezalwa kabusha, ephenduka, evuma izono zakhe, edela izwe nenkanuko yalo, uyaphuma embusweni wezwe, embusweni obumnyama, ashiye izono, ahlanjululwe, ahlanzwe ngegazi lika Jesu. Uma ezalwa ungena embusweni wokuphila okuphakade, embusweni kaNkuluNkulu, umbuso oqalwe ngeNkosi uJesu. Lo muntu ungena embusweni wamakhosi. Lo muntu ungena kwi-royal family, ungena emndenini wobukhosi wamakhosi, umndeni wababusi. Uma kuthiwa umuzi wakwaSibanimani, umuzi wasebukhosini. So ke umuzi obizwa kuthiwa umbuso kaNkuluNkulu, abantu noma ikhaya elibizwa kuthiwa umbuso wasezulwini, umbuso wamakhosi, umbuso wasebukhosini. So ke mawusindisiwe nje ungumntwana kaNkuluNkulu ovela ebukhosini, ungwasebukhosini. Sibize ngokuthiwa sizindlalifa. Sibize uma kuthiwa ama-heirs, sibize ngokuthiwa we are sons, okungasho igender, okusho iposition yokuthi siyini kuNkulunkulu, sibekwe phi isikhundla sethu. So ke bazalwane, siyarevisa, siyakhumbuzana, senze revival, imvuselelo yokuthi sivuselelane, sikhumbuzane ukuthi singobani, nasebakhohlwa nabangakaze banake. Ngoba umuntu enye into oqhamuke seyizwa phakathi nendawo engazi ukuthi isukaphi. Uma ngihambe ngilalela ngibuza abantu abahlukene ngendaba yombuso, abanalo ulwazi, bayazi ukuthi njengoba umntwana kaNkuluNkulu ngisembusweni kaNkuluNkulu, but ulwazi olujulile olunabalele alukho. That is why ubona isimo sabantu abathi bayakholwa basindisiwe sinjena. Ngapha basindisiwe, ngapha yizwe basestandathini sezwe esikhuziwe ukuthi siphume kuso, singalingisi lelizwe, sebona bezwe. Kodwa sithola sifana nezwe, sihambisa okwezwe, senze sokwezwe, sicabangisa okwezwe, sikhathazeka njengezwe. Into yethu nje iyizwe kodwa sisindisiwe. Yini indaba na ukuthi sikhohliwe ukuthi thina we are a kingdom of God. We are kings, we are heirs of God. Right, siyaqhubeka ke bazalwane egameni kaJesu. Ngifisa ukuthi ke sibuke incazelo, i-definition yombuso kaNkuluNkulu nombuso wezulu, umehluko, ukuze mawufunda iBhayibheli lakho kube lula. Bengafisi ukuthi ngingande kakhulu, ngifisa ukusho into emfushane kodwa ezocaca kahle. Umbuso kaNkuluNkulu sengichazile njengoba kwelinye odo nje elandelwa ile. Ngichazile ukuthi umbuso kaNkuluNkulu, if you speak of God's, mawubona nje eBhayibhelini lakho, and eBhayibhelini mawucheck amavesi akhuluma umbuso kaNkuluNkulu maningi kakhulu kuLuke, kingdom of God, maningi kakhulu kuLuke. Mancane kuMatthew, mancane kuMark, mancane kuJohane, mancane kuma-epistles. Then encwadini lezi ebhalwe abapostoli, kaPaul kanjalo nabanye. So kodwa i-kingdom of heaven, mhlambe ke amanye amaversion ke mhlambe ke mangithola amanye ingangivezela, enginawo amaversion okwamanje angivezela ukuthi igama elithi kingdom of heaven lichazwa kahle ubani, uMateyu kuphela. Yena kuphela nje uMateyu, iBhayibheli lonke okhuluma nge-kingdom of heaven. Ukephi kumehluko mawufunda lana,
nami ngikhula ngifunda inkosi ingiqeqesha engekho umuntu ongichazelayo ngifunda inkosi ingisize nangeincwadi echaza ngale iBhayibheli nangama study bibles ngeresearcher ngithola ukuthi benginawo lo mbuzo ukuthi kuhlukana kuphi, what is the difference between God's kingdom and God's and kingdom of heaven. So kungani kubhalwe ngendlela ehlukene, right? Ngenzela wena ke njengomfundi ke manje olalele lesi sifundo, umbuso kaNkuluNkulu uma ukhuluma ngoJesu Kristu, uJesu Kristu uthunywe uNkulunkulu vela kuphi ezulwini. So uJesu uyini? Uyisithunywa esithunywe uNkulunkulu, right? Njengoba ethunywe uNkulunkulu nje umnikeze amazwi azofika washo emhlabeni. Lamazwi azofika washo emhlabeni ayimiyalo, ayimiyalelo, ayimithetho, laws. uJesu azothi uma uyafundisa bonke abazokholwa uJesu bese behamba ngalemiyalo, the commands. So ke uJesu yena uqobo ungumbuso because kuye khona amazwi kaNkuluNkulu, akayikhulumeli ngokwakhe, akazisholo yena. Kusho ukuthi into ayishoyo usho ngoba elalela uNkulunkulu, uthatha kuNkulunkulu. Then uJesu yena uqobo ungumbuso kaNkulunkulu, ubuso uNkulunkulu. He's carrying the commands of God, he's carrying the laws of God, the commandments of God. That is God's kingdom. So ke uma uJesu sefikile emhlabeni, sekufike umbuso kaNkulunkulu, sekufike umuntu obuso kaNkulunkulu, isithunywa sikaNkulunkulu esiphethwe amazwi kaNkulunkulu. So ke uJesu mayeshumayela bephenduka abantu besindiswa bemlandela, then ke manje baba ingxenye, usuyakhula umbuso. Uqale kancane ngumuntu oyedwa onguKristu Jesu, then usuyakhula ke manje umbuso. Kwenye odwa ngichazele abazalwane ukuthi indaba yombuso kaNkulunkulu emhlabeni iumqondo kaNkulunkulu ukuthi emhlabeni uNkulunkulu abe nabantu abahlukaniselwe yena yedwa, abazobuswa nguye kuphela ngemithetho yakhe. Yonke iaspect yokuphila ivele kuNkulunkulu, because la emhlabeni kune influence kaSathane. So izinto zingenziwa la emhlabeni kanti seziwumqondo kaLucifer, ngichazele kwamanye ama audios. That is why lithi iBhayibheli asiphumeni kuma world systems. So manje ke uma ngabe umuntu edecide ukubuswa uNkulunkulu, ubuso uNkulunkulu adepende kuNkulunkulu mentally, physically, emotionally, spiritually, materially. Ukuphila konke kumuntu, yonke into edingwa umuntu it depends on God. So lo muntu he waits upon the Lord, yonke into yakho ulindela uNkulunkulu ngayo. So umqondo kaNkulunkulu lo ukuthi isizwe sokwaIsrayeli siwumbuso wabapriest kuNkulunkulu. So ke uJesu ke uze ukuzohlanganisa ilabo kuthiwa abantwana baIsrayeli nalabo kuthiwa abantu bezizwe, then bese kwenziwa umbuso kaNkulunkulu, kingdom of God, right? Yini umbuso wasezulu? Umbuso wezulu, umbuso igama liyazisho, kingdom of heaven. Heaven ila uNkulunkulu ehlala khona, ila uNkulunkulu ebusa khona. Umbusi wamazulu nomhlaba uNkulunkulu. Then ispecification lesi sokuthi umbuso wasezulwini, umbuso wasezulwini uspecifywa indawo, place, ukuthi ukuphi lo mbuso, wakuphi lo mbuso owasezulwini. But ubuso ubani? Ubuso uNkulunkulu. So ke kingdom of God and the kingdom of heaven is one and the same thing. Umehluko ukuthi kingdom of heaven specifies ukuthi lo mbuso wakuphi, then kanti kingdom of God specifies ukuthi ungokabani. uNkulunkulu obusayo, God's kingdom, kingdom of God, kingdom of heaven. So ke ezulwini kubusa uNkulunkulu, emhlabeni kubusa uNkulunkulu. Emhlabeni umbuso wasezulwini extended on earth, umbuso osabalele ephi emhlabeni
is the extension of the kingdom of heaven. The kingdom of God on earth is the extension of the kingdom of heaven. Umbuso wasezulwini uNkulunkulu uthandile ukuthi angagcini ukubusa kuphela endaweni okuthiwa isezulwini. Then uNkulunkulu wafuna ukuthi nasemhlabeni amadodana akhe awanikeze iterritory. Uthi umhlaba iterritory la kuzobusa khona bonke abantwana bakhe. Then umbuso obuswa kuphi emhlabeni. So ke emhlabeni bonke ababusa khona abangabantwana bakaNkulunkulu then babuswa kuphi kwi-kingdom of heaven. Ngicabanga ukuthi bazalwa nomehluko ezwakala. Abantwana bakaNkulunkulu banikezwe iterritory okuthiwa umhlaba. Njengoba sifundile kwenye odwa bazalwane Isambulo chapter 5 verse 10. Wabenza ukuba babe umbuso nabapriest uNkulunkulu ukuba babuse kuphi emhlabeni. So ke wonke umuntu osindiswayo usindisela ukuthi ungena kwi-kingdom kaNkulunkulu, yena uzoba iking ezobusa emhlabeni. Kodwa yena ebusa emhlabeni ebuswa kuphi yena ezulwini, kingdom of heaven, ubuswa from the kingdom of heaven. So ngamanye amazwi umbuso wasezulwini usabalele emhlabeni. Then emhlabeni uNkulunkulu unikeza abantu abazowubusa umhlaba, ababuswa nguye, abawumbuso wakhe. Umbuso wakhe uNkulunkulu, kodwa lo mbuso wakhe unabantu akabakhethile ukuthi babe ngamakhosi babuse emhlabeni. Ngiyafisa ukucacisa lokhu bazalwane egameni likaJesu, ngoba manje kune kingdom theology eseculethayo noma etrendayo noma ekade trenda, ngazi misa trenda njengamanje, ebalimaze kakhulu abazalwane. Baba nomqondo ukuthi siyabusa, babhiza abazalwane bagcwala ezweni, bagcwala intweni zalelizwe, uyabona, bakhuluma ngombuso kodwa in a wrong manner. Funeka si-understand lento bazalwane ukuthi uJesu nje obezile umhlaba ubonakele. Ngichazile kwamanye ama-audio bazalwane leqaleni. uJesu uzele manje umuntu uNkulunkulu lapha kuGenesis chapter 1 ngithi verse 26. uNkulunkulu uthini? Uthi asenze abantu ngomfanekiso wethu basifuze, ngomfanekiso wethu bese njani basifuze. Then uNkulunkulu masemdalela umuntu ngithi verse 28 wayesethi ke abanze njani ababuse kuphi emhlabeni. So uNkulunkulu kwakuyi-idea yakhe ukuthi uma edala umuntu njengalokhu uNkulunkulu eni-territory yakhe angeke ayinikeze omunye umuntu ezulwini, kusezulwini kubusa yena, nasemhlabeni kubusa yena. uNkulunkulu uwumbusi kuyo yonke indalo, kodwa uNkulunkulu ingxenyana yendalo okuthiwa umhlaba. uNkulunkulu uthandile ukuthi abantu bakhe mayithi asenza abantu ngomfaniso wethu basifuze, then lokhu ukuthi basifuze babuse njengathi, ngoba thina mina uNkulunkulu necabinet yakhe uNkulunkulu bayabusa. uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu umoya oyingcwele, uNkulunkulu enguNkulunkulu Baba, uNkulunkulu enguNkulunkulu uJesu, uNkulunkulu enguNkulunkulu umoya oyingcwele. Then uthi asenza abantu emhlabeni ukuba basifuze bese beyabusa. Simfuza uNkulunkulu ngokubusa. uNkulunkulu sebanikeza umhlaba ukuthi umhlaba wonke, yonke into esemhlabeni ibuswe umuntu. So ke uNkulunkulu uzibuka kumadodana akhe, kubantu bakhe, right? Uma ufunda verse 28 upon Genesis chapter 1, uNkulunkulu wababusisa. uNkulunkulu wathi kubo, zalani nande nigcwalise umhlaba niwunqobe, nibuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni, nibuse. So ke manje abantu ke manje bafuna ukubusa manje ke. uNkulunkulu lesikhathi etshela la noAdam, isono sasingakangena emhlabeni, uSathane engakamlingi uAdam noEva. So sizoqhubeka ke next audio bazalwane egameni elihle leNkosi yethu Jesu. Amen.